wenganiza wothi impela sibona lapha inkantolo ke ephakeme yokudlulisela amacala iSupreme Court of Appeal njengoba ke sikhiphe isinqumo malunga ke nombango wehlalo ke wesilo kwesasendlunkulu bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqale nginibingelele kuyona ngimbuso CDMTV sithi njengoba saqala ngani channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell khona sithola zonke izindaba keshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wenganiza wothi impela sibona lapha inkantolo ke ephakeme yokudlulisela amacala iSupreme Court of Appeal njengoba ke isikhiphe isinqumo malunga nehlalo sesilo sakwaZulu ithi ke impela ke isilo King Misulu kwaZulu ithini uyena ke ufanele sona ke lesikhundla iphinde ke yaveza ukuthi umongameli ke wezwe ke wenza okufanele ngoba ke anikeze ke isilo King Misulu ke certificate ngoba ke uyena ke semfanele kanti ke wenganiza wothi impela ke icala ke lebele imlahla kanjalo ke yena ke uSimakade njengoba ke kuyena kumuntu ke obesembangweni waso ke isihlalo ke sesilo ke sakwaZulu inkantolo la igcina ngalapho njengoba itshene umntwana koSimakade uthi ke kufanele yakhiphe ke zonke ke izindleko ke zalo ke leli cala ake wenganiza uthi impela kasazi futhi kasazi ke lokho ngempela kodwa ke sinjalo bese siphathele zona la kwimbuso sithi MTV sithi nje thina ke ake sihle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.